Lena benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Sabingelela sanibonani, themba ukuthi abantu ba-right, baphilile. Ngizozama nje namhlanje ukuba slow, ngikhulume kahle, ngingajahi ngoba ngenza ukuthi yonke into engizoyisho namhlanje icace. Kodwa igama lami-ke niyangazi, uKing Sicaka ngwalapha kaLuqa. Nginani nje ngizochaza into ey'thile engibona sengazi ukuthi abalandeli nabantu abalandela kakhulu iy'nhlelo zethu banokudideka okukhona okwenza ukuthi-ke ezinye zezinto bagcine bengazenzi ngendlela. Ebese abanye beba nesibindi-ke sokuthi uSichaka wathi nento engingayishongo nje uSichaka wathi ngoba mina ave ngivelelwa nkosama ngazi nangizwani, kodwa-ke kulungile. Ake siqale-ke ngenza ukuthi sibheke ezinye zezinto i-Black Life eke yeza nazo phambilini. So khumbula ukuthi ngokomlando nje we-Black Life iyodwa isihambe isikhathi eside sebenza nabalaphi bendabuko abahlukahlukene, sihambele ey'godlweni zabo, sixoxa nabo, besho imisebenzi abayenzayo. Abantu beyakubona, beyolashwa, beyosizwa ngezinto ezahlukahlukene. Beyiba khona-ke iy'nkinga okuhlanganisa mhlawumbe ukuthi yena nomlaphi abasavumelani ngokuthile, sekukhona la ababonakala sengazi ukuthi khona banokurobhana somehow. Kodwa-ke sigcine sekungena negama lethu ukuthi nathi sake samphusha lowo muntu, umuntu agcine sebuza thina. Kanti iqiniso ukuthi ingane zakwethu thina besisebenza nomuntu simshuthe, nina niye kuyena niyolashwa. Ukuthi nivumelane ngani kusuke kungasahlanganisi thina as a Black Life. Up until kwaze kwahlaleka phansi-ke i-management yonke, abaphathi baye-Black Life bahlela ukuthi no, ake qhanyukwe nento ezoshintsha ezokwenza ukuthi nathi masibandakanywa as a-Black Life kodwa sikwazi ukuyiphendulela ngento ey'thile. Kwase kuvuleka-ke indawo la i-Black Life khona ezokwazi khona ukuthi idlulisele ama-product kubantu, okungahlanganisa zonke izinto ocabanga ukuthi uyayidinga yikhona. Okwenzakalayo-ke njengamanje, abanye babalaphi bendabuko bayafika la beletha ama-product abawathembile ukuthi ayasebenza, ayiwona azosiza abantu. Thina njenge-Black Life sikunikeza i-address, ufike uzowathenga bukhoma kithini. Before sike saba-ke nespecially ebesinaso sabazisa abantu, sakuveza futhi nanokuthi abalaphi labo abazosiza abantu asikho isivumelwano esinaso nabo sokuthi bashuthwe babe kunye nathi la. Kodwa umuntu uzoya kubona nathi osifica sikhona. Abaya nje kamasho bazokhumbula ukuthi basifica sisemagcekeni sikhona, ukukhombisa ukuthi esikukhulumayo kuba yilokhu esikwenzayo. So sasikhona-ke kuzovela ukuthi sikhona, basibona abantu, sahlala nabo imini yonke baze bahamba. So-ke namanje saphinda sigcizelela into efanayo. Uma kukhona la i-Black Life ethe khona shayela yona noma ufonele bona ukuze uthole into, yenza kanjalo. Uma kukhona abantu abafonayo la bathi sizothemba kanjani ukuthi iyona i-Black Life le, ungcono qala uthande product bese sikukhokhela imali later, ayenze kanjalo ngane zakwethu. Ayikho into kanjalo, ngangokuthi nathi lama products wesewathathe kumnikazi, fanele imali yamnikazi buyele kumnikazi. Ngagcina ngazi ukuthi yithi esimxhophile njenge-Black Life. So uma ngabe ufona enambeni kukhona okudingayo, yenza sure ukuthi uyazi ukuthi uzothatha leyo nto ozoyithatha, futhi lo muntu ozobukhuluma naye uyena ngqo. Uma ethi igama lami ngoMandla uyena ngqo, akekho omunye futhi. Asikho isidingo sokuthi uzuthi ngicela ukuthi ngikhulumise noSichaka ngoba asihlelise indawo ingane zawo so singekho ndawonye, nami ngisebenza kwelinye iside nawe usebenza kwelinye iside, sihlangana kuphela masiza la emsebenzini. So ngithi angicizelele lezo ndawana lezo. Abanye-ke banobuxokanyana, ngiyakuphawula lokhu, banobuxokanyana abakwenzayo. Ngane zakwethu ubaba uGasa sisebenza naye la ekhaya, uyafika ezokwenza umsebenzi wakhe njengenyanga naye. Kodwa okwamanje akukho esivumelana ngakho okuwukuthi mhlambe kukhona ama-product akhe asengaphakathi la, noma mhlambe ngaye khombo noma ngabe mhlambe yini. Uma sekunjalo futhi sizombiza azoyikhulumela la kinina nimbone, sikhulume naye nizwe ukuthi lento siyavumelana, uzoyenza, nizomfonela nikhulume naye, akunankinga nathi sivumile. Manje sizwa abantu sebeqhamuka sebethi ngihambile ngawulanda special kubaba uGasa noma ikhombo bengifuna ubaba uGasa, sakugcina manje ngingazi ukuthi kunoxhakaxhakazeka kwezinto. So siyacela ngane zakwethu nenze lokho osuke kushiwo, inamba leyo esuke ibhala lapha escreenini sebenzisa yona. Uma kuwukuthi le number awukwazi ukumthola umuntu emini, ko-understand ukuthi usebhizi usasebenza, kodwa ngiyakuthembisa later uzoxhumana nawe. Kodwa-ke njengamanje basasine-office asiseke isidingo salokho. Ama-calls ethu asebanjwa njalo, usekhona sizosizayo khona la e-office. Onephimbo elimnandi, yabona noma ukhuluma naye nawe uyabona nje ukuthi uma uthi uyinceku uyayengeka. So-ke uyena-ke lo ozokhuluma naye. So sondela-ke uzokhuluma naye uze ukuthi ungasizakala ngani, udingani.
Ezinye zezinto ekhona-ke la kwa-Black Life noma e-office la kwa-Black Life esezikhona seyilethwa abantu ababanikazi bazo abayigayayo. Ukhona umuthi wemhlume, ukhona umuthi wama-asla, ukhona umuthi osisi abanenkinga yokopha kungapheli, kukhona iy'mbiza zamadoda ukuthi indoda mhlambe isiyabona ukuthi siyigadla iphelele endleleni uma ufuna ukukhwela u-N3, ikhona imbiza yalokho. Ikhona iy'khafulo, umama lo wayekade efike la ezokhuluma ngesikhafulo. Zikhona-ke iy'khafulo uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukubuyisa umuntu wakho ngaleyo ndlela, umbuyisa umlethe ekhaya kade ahamba. Ikhona leyo nto, ubuye ephila nje ehambela inyawo zakhe zombili, akabuyi ngebhokisi, ubuya nje esakubiza ngo-love. Uma yonke into, yonke lento kanjalo ukhona nakho, kukhona kukanje. Into eyenzakalayo kuphela ukuthi lo mama wakubeka kwacaca ngaze singahluphani. Ngenzela ukuthi lento njengoba ngichaza nje, kungabikho umuntu ofona bese ethi ngifuna inamba kamama, akukho ukuxhumana noma into yokuxhumana nayo eBlack Life, so that uma kuba nenkinga endleleni sizokwazi ukuphendula, ngoba into eniyenzayo nifike nithatha izinto mase zinixaka nifake nathi engathi thina singaphendula kanti suke singekho. Kulokhu-ke sifuna ukwenza into ezokwazi ukuthi sikhona kuyona. Uma siphendula into mawuthi ubaba usibani bale endaweni ukuthi namletha lapho kukhona into ayenzile, sidriver sifike lapho noma simcinga ocingweni simthole sikhulume naye. Iso lonto besinenye issue besikhuluma ngayo nomunye usisi, kwatholakala ukuhamba kwesikhathi hayi usisi bekade efuna enye into kumlaphi wendabuko. Mayeseza ngapha kithi senze engazi ukuthi uxhophekile ndlela thizeni kanti ukhuluma into ongelona iqiniso. So asilungiseneke iqiniso nganza kwento yoba ngibala nje imuthi womhlume, ilokhu cancer, ilokhu kokopha njalo kwabantu besifazane, isikhafulo, into ekhona leyo sakulethiwe nje sengikhuluma ngakho kukhona njengamanje. Yinto yokuthi isize abantu besilisa mhlambe onenkinga yokuthi ke umuntu wakhe akayiphethe kahle, mhlambe yena usebenza eLimpopo, umuntu wakhe useThekwini ufuna ukumgada abiyele isibaya sakhe ngangena amanye amadoda abudedengu, ukhona lowo muntu. Kodwa asigcizeleleke ukuthi laba bantu abasinikeza lezi zinto bakucacisile ukuthi masenze research yethu abanayo lento yokuthi kube khona umuntu ofayo, cha. Kodwa into ekhona ukuthi nje loyo suke efisa ukusondela kumuntu wakho, ethi uyasondela nje induku yethu sivele ishawe stroke nje ibuyele eceleni, yabona. So ke lokho kukhona akaze nje azaqale ngoba into eyabonakala ukuthi umuntu uqalelani ufuna angaqali kwakhona. So ke kulesikile lenduku ke sinikezwe yona elaye office ongayithola nomnini mawufona, ileyo khona ukuthi akaze aqala asondele, makathi uyasondela nje induku yethu siyafinqana ibuyele emuva. So ke ileyo nto ke ekhona la e-office le-Black Life. Njengoba ngikhuluma nje, wena ongakwenza ukuthi usishayele kuleyo number ozoyibona ivela lapho, ukhulume na 24/7 mhlawumbe from 10 o'clock emini ukuya ntambama ngobo-5 i-office lethu suke likhona ukuphendula lezo ikhathi nalapho. Khona kokunye uthi mhlawumbe uyafona later ngale kwaleso sikhathi basoke khona futhi kuzokwazi ukuthi uphenduleke, kodwa akuyona into evamisile. Enye into izinto zethu la siyakwazi ukuposela noma ngathiwa ukuyiphi province la eSouth Africa ziyaposwa. Into eyenzaka kodwa nansi, mangabe imali yokuthi uposele noma imali yaleyo product oyidingayo uyifake namhlanje, into yakho izaziposwa kusasa. Uma uyifake ngeweekend asipost ngeweekend kuze kuba umsombuluko. So ke leyo nto ke iba ready for yona, ngabe masubona a few hours later emva kokuthi awusatholakala sekunento ukuthi umuntu mangabe ngena network ngithi ngiyamfola cha ngisamthola ngisho ucingweni kanti cha nganza kwethu ngeke ufake imali namhlanje kuposo namhlanje kuzoba into yakusasa. Makusekusondela weekend mhlawumbe lesihlanu ntambama mhlawumbe wona deposit late ngabo 5 kuyale asisakwazi ukuposa into izoziyenzeke ngomsombuluko. So ilezo zinto sithi asoyichaza nizazi zonke. Mangabe kukhona la ubona khona ukuthi mhlambe angazi nawe nje ungabhala lapho usho ukuthi mhlambe uke wafuna something la kwa Black Life yangapho sagcina ingafikanga, sizwe ngawo ukuthi kwakwenze njani, sikhulume ngaleyo nto. Yonke into ke ekhona la ka Black Life siqale siyifuna kubantu asuke benayo ngaleso sikhathi, sibuze kabanzi ngayo ukuze nathi masekuchazela ngento esuke ikhona. So
kanjalo ziningi ezinye izinto ezikhona mhlambe nawe ofuna ukuzazi ofuna ukuyithola kodwa kokubalekile ofuna ukwazi siyatholakala eoffice leBlack Lives elivuliwe liyasebenza ngazo zonke induku odinga lezi ade ngiyibale ekhona mangabe mhlambe unenkinga ye cancer noma isaqala ke lapha nalapha kakhulukazi hayi masiko stage lezi ezisabisayo makusaqala nje uyasondela nganene imbizo zakhona isikhona umvusankunzi ilokhu kokuthi abantu besifazane mabe nenkinga yokopha lapha nalapha kungapheli nakho kukhona ikhafulo zikhona induku yokuthi umuntu wesilisa onomuntu wesifazane wakhe anokungamthembi noma afisa ukuthi abiyele isibaya sakhe ukhona leyo nduku leyo kodwa sicacise ayikho leyo ukuthi khona umuntu ozifuna lafe cha ayikho kodwa khona ileyo ukuthi mangabe uqala nje ukuthi uyasondela eduze komuntu ingasebenzi inhlobo lento ungaqali nanokuqala ileyo ke ekhona esebenzayo and enye into uma ngabe induku ikhona la uzoyithola kuyinamba yeBlack Life kuphela akukho ukuthi uzofuna ugogo uthola ugogo uzofuna umkhulu thizeni uthola umkhulu cha uzothola thina eBlack Life senzela ukuthi yonke into sikwazi ukuyiphendula ngendlela yakhona nikhumbuleke nganza kwethu makuthi ke wena usayimisela ngoqolwa mhlawumbe oqolwe ezinye izinyanga noma abanye abantu abanama channel avukayo nasazof kulungile nganzathi ungaqhubeka wenza lokho kodwa thina njengeBlack Lives sikuletha la ukuze sikwazi ukunikeza izinto kalula nanokuthi ke yonke into oyidingayo ube nobufakazi obuqondile bayo ukuthi cha ngayilanda la kungakho sophinde sekunikeze neaddress la sithola khona sila eTrafalgar building number 141 la Masinga Road la esikhona KE Masinga Road la sitholakala khona makuthi mhlambe ke ugejile lokho engikushoyo phinde ubheke la escreenini izobhalwa le address ukwazi ukuyithola sibe khona sibe nawe la uzothola into yakho lalela ithina la phezulu Khosi FM ngezansi shuthi nje lo mgwaqo lo uyakwazi ukusithola kulo line sikuona thina uma ngabe mhlambe ichannel ayikho la angazi ngabe ngakuphi ngoba la kuhlala ama heavyweight silanje kulomgwaqo impela sondela ke uze kithi sikhulume nawe kuyona yonke into oyidingayo kule number esikushiya nayo la iyona number ozoyisebenzisa ufonele office lethu sikunikeze le product oyifunayo ngesikhathi osidinga ngaso iBlack Life ila kuzonakekela abantu ibenze bathenga izinto abayidingayo basizakale basinde bangaqolwa kuze kube phakathi asibonge